Mama kungani wangishiya ngingedwa? Why futhi kumele ngibe inhlekisa kubantu? UThixo ubalekile kwabanye bamdumisayo imihla namalanga. Kepha mina sengilindele ukufa. Cha, uThixo ubalekile. Bheka ubuhle bakho kungenayo injabulo. Sisi, noma ubani ukefisa ukuphila impilo enomnotho phakathi. Kodwa uThixo usibekele ngokungafani. Ungalinge amandla akho. Bheka mina nginabandla. Kodwa-ke ngamandla kaThixo ngiyaphila. Awusho sisi, mingaki iminyaka uhleli wedwa ubalisa? 3. Bheka ukuphila okuthiwa uThixo ungakanani. Bonga ukubuka ubonga usana. Waze wangikhuthaza yazi. Awuhlukile nje nomzali yazi. Ungikhumbuza umama ethi kimi, "Ntanami inzima lendlela, ithemba ungalilahli." Umama ubeyithemba. Yize ashona ingakayifezi izifiso zakhe. Thula sisi, akukho okungekulunga. Izifiso zama wakho yisele nawe manje. Kumele uyifeze. Bheka umuhle kanjani. Kufanele nje bayithi ngikhokhe. Yabona. Noma singakazani nje. Hayi khuleka, ungasho nje ukuthi Smile noma mina. Okay. Mina nguDuso. Kodwa ungasho ukuthi Su. Sisi ngoba mekuhla kuhla ngokubani. Bengisacela nje singene endlini. Wayefisa ukuba umculi odumile. Mihla namalanga ecula. Awusho wena, hlala nobani? Mina ngihlala ngedwa. Yini ungezizohlala nami? Ngoba ngihlala ngedwa. Ngeke kulunge. Ngingaphelelwa umsebenzi. Uyasebenza? Yebo kunjalo. Cela nami ngizamile isikhala. Yabona nawe semojijangile ekhaya. Khululeka. Usizi lakho liyaphela namuhla. Ngeke usabalise. Ngeke usakhala. Kanjani? Ngoba ngixaye kanje. Hello? Kunjani? Ngabe usufezile yini umsebenzi? Cha ngiphi isikhathi? Noma imizuzu emihlanu nje. Okay. Ungazise masuqedile. Ungalenzi iphutha. Khululeka.
Kahle ufunani la? Yini engayifuna kwenu? Unani?